Asekubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Mbukeli sibsakaza bukhoma sise KwaZulu Natal mbukeli uMasipala iTheku. We're here to talk about two different issues. Eyokuqala mbukeli ama feeding schemes. Ubonile mbukeli in this particular province ingane sibona ukuthi kwesinye isikhathi kuba khona ukuhilizisana especially around the issues of feeding schemes, and we do know mbukeli that in some of the instances this is the only meal that the children could potentially have in their day of going to school. At the same time, the impact that this would have on the teachers. So we'll talk about this and more this evening as we try to figure out what exactly is going on. Particularly when it comes to the issues of feeding scheme in the province of KwaZulu Natal. Dr. Nkosinathi Ngcobo, who's the head of department in the KZN Education Department, as well as Unoma Rashia Kaluza Satu, spokesperson here in the province, as well as Umlungi Sindlovu Public Service Association, Lindani Matiwane, the chairperson of the National Feeding Scheme Association, chairperson. We do have our studio audience who will be giving us a sense for them of what exactly is going on. Ama feeding schemes in this province. What is the problem? I guess one of the audience members just to get to that mic to give us a sense what exactly is going on. On that mic there Tapelo in the province of KwaZulu Natal this multi-billion rand project ingasebenzi, and what impact is this having especially umucabanga nje mhlawumbe uthisha ozofundisa ingane elambile kuba namthelela muphi lokho isathu izositshela kabanzi ngalokho. Thapelo sawubona. Ngibingelele umsakazi, ngibingelele nakuzihambeli zethu. Inkinga enkulu esihlanganisile la ukuthi kunabantu abayicabangela bona abangabacabangeli abantu basekuhlaleni. La eSouth Africa ingane ezu11,000 ziyafa njalo ngonyaka ngenxa yokuthi azitholi ukudla kunomsoco. So kunabantu abacabangela bona abafuna ukuthi benze corruption noba kungafanele kuze kulambe abantu bakithi bahlupheka abantu bakithi bantule. Angeke ngiqale la kubaba Matiwane. Baba Matiwane ngizwa kuthiwa kukhona abakhokhayo, ngizwa kuthiwa kukhona izingane eyayilahlekelwe impilo ngenxa yokuthi mhlambe ingane ayikwazanga ukuthola ukudla kunomsoco kwesinye isikhathi naba othisha nabo sekufanele bangenelele. Kwenzakalani? Siyabonga kakhulu ukuthola ithuba. Kuyiqiniso lemisulo umsakazo ukuthi lolu hlelo lubaluleke ngendlela emangalisayo, ngoba iyona kuphela kwesinye isikhathi email egarantiwe ukuthi umntwana uzokwazi ukuyithola, futhi abanye babo akudli yena kuphela, ufika adlashiye ngoba ekhaya ushiya abantwana abancane kunaye abangakangena esikoleni, uyazi ukuthi akukho abazokuthola akuphathe. So lokho kushiwe kuyiqiniso. Ukubaluleka kwalolu hlelo kungaphezulu kokucabanga kwami nami nawe. Ngiyaye ngithi mangikhuluma no supplier ngithi the program is bigger than the individual. So uma ngabe sikiyona siyenza kufanele sibukelele ngale ngaphezulu, ngoba okuyibona bona the rightful beneficiaries, ngiyaye ngibabize kanjalo, the learners, kusona sonke isikhathi sidinga ukuthi siqale ngabo. Kacheni, who's dropping the ball here? Thina sophese kwaZulu Natal okuqala okufuneka sikwazi ukwamukela ukuthi uhulumeni uyaqhubeka alethe imali kuze izingane zikwazi ukuthi zidle esikoleni, ngoba ngeke sakubaluleka lokho. Yes, inkinga inqinamba zikhona ngoba kunama challenges kuma procurement processes. So kwenza ukuthi kuze kube nzima ugcine sekuphazamiseka ukudla kwezingane. Yingakho ke soPSS sikholela ukuthi idepartment kufuneka ilibheke lolu hlelo, ngoba uqala kwalolu hlelo kwakufuneka ukuthi izikolo zikwazi ukuthi ziziphekele, kwangafuneka ukuthi egcineni sekuba nalezi inkinga ezikhona. Kodwa siyaqonda ukuthi abantu abakithi abanama companies badinga ukuthi bakwazi basebenza. Kufanele prioritize izingane, kodwa iwillingness ka MEC ne ka HOD iyatshengisa ukuthi uma kunendlela engenzakanga kahle kwi procurement process abantu funeka bakwazi bafaka ama complaint, kube khona ama investigation.
Sisinomarashiya ngaphambi kokuthi ngize kumapholoba are you finding that izingane ziya prioritize la sibeka phambili noma sibeka izidingo zabantu abadala phambili? Sisathu umbono wethu mangaba kuza kulokuhlelo lwe-school nutrition program ukuthi okokuqala nje fanele umphakathi wazi ukuthi ithina siwothisha isathu kakhulukazi eyenza isimemezelo noma i-call yokuthi ukuze abantwana bakwazi ukuthola lelungelo labo elikwi-constitution yokuthi bakwazi ukubenefita kwi-education kufanele kube nezinto ezibalekelelayo ukuthi bakwazi ukwenza lokho. Okunye kwakho okubalekile ukuthi kufanele sifundise izingane ezikwazi ukuconcentrate ngenxa yokuthi zidlile zisuthi sakujabulela uma ngaba ifika. Kodwa njengamanje ngendlela okwenzeka ngayo siyayisibona ukuthi akusenzeki lokho kwakade kufanele okuyayigcina ukuthi izingane ngenxa yemibango esuke ikhona esiyaye singafuni ukungena kuyona thina njengonothisha into esilindele ukuthi ingane mayinikeze ukudla uma ngaba ke kwaba khona ukuphazamiseka kwangafika lokudla ngesikhathi sizithola sisesimeni la izingane zibheke othisha. Ngizobuya kulokho Mapholoba. You've just heard abantu bayachaza ukuthi kwenzakalani. Ngikhathazeke kakhulu mangabe khona abazali sekufanele ukuthi baxhase ukuthi izingane ikwazi ukuthi zidle. That cannot be right. NSNP okuyi National School Nutrition Program iuhlelo olubaleka kakhulu kwezemfundo kakhulukazi thina njengomnyango lubalekela ukuthi izingane kuze zikwazi ukulalela othisha ukwazi ukuconcentrate nje naseklasini kufanele zibe izingane ezidlile. So uhlelo uhulumeni walifakela lokho in the main ukulekelela ukuthi izingane zibe nethuba elingcono lokuphumelela ezifundweni zalo. Siyavumelana kakhulu ke ngalokho nabo bonke asebekhulumile. Okwesibili ke ingqinamba ke zingaba khona kodwa engifuna ukusho mina ukuthi by and large lolu hlelo luhamba kahle. Zingaba khona izikole lapho lungahambi kahle khona njengoba besho ke kodwa uma kukhona olungahambi kahle ngale ndlela yokuthi usupplier ekhona simqashile kodwa kudingeka mhlambe izingane eze kuedwe imali abazali lokho akuvumelekile emthethweni. Angikholwa ukuthi ziningi kakhulu izimo ezinjengalezo kanga ukuthi uma siqeda la kofuneka ukuthi mhlambe ngike ngithole nje ubufakazana obodwa mhlambe noma ikole ezimbili ezintathu lapho kwenzeka khona ukwenzela ukuthi siphume sikulandele lokho ngoba akuyona into esemthethweni leyo nefanele. Konke engifuna ukuyizwa Baba Matiwane thiwa by and large it's working. I would say yes and no. It is working because of the fact that we are dedicated emsebenzini wethu. See an extra mile, whether we've been paid or not, but we are making sure ukuthi ukudla kube khona. Extra mile unjani? Mhlambe uMapholoba beze understand yini lo extra mile? Extra mile ukuthi ngithenge kule nyanga ngifide ngisubmit invoice ingakhokheleki ngiphinde ngifide ingakhokheleki ngiphinde ngifide tholting nama invoice awu2 angakhokhelwe sengibheke kweyesithathu. So logo kuyasinda kakhulu emahlombe. It eats to your pocket. But Mapholoba, which is exactly the issue bengizoya kuyona ukuthi ama suppliers uma engakhokheleki kusuke sekwenze njani ngoba if you have a supplier that's going to now spend 2 months engakhokhelwa and then ezothatha from his own pocket kwesinye isikhathi amanye ama suppliers don't have the reserves kwenzakalani ke lapho ngoba izingane ziyalamba ngenxa yobuningi ke babantu nobukhulu beprovince kungenzeka ukuthi kube khona la kunobuhici khona ukuthi mhlambe kube khona supplier ongakhokhele kodwa i-example njenganginikeza yona khona lapho kwathiwa abantu abakhokhelwe kwaduma nje kakhulu thanda abakhokhelwe mase sihlola ama-statistics wabantu abakhokhelwe sathola ukuthi bawu-22 ababengakhokhelwe ngaleyo nyanga kodwa into eyayikwi-media ikuyo yonke indawo kwakukuthi nje uhlelo lucollapsile abantu abakhokhelwe mase ngibuyele ekutheni ke kodwa ngisho ukuthi noma ngabe babili noma abathathu khona kufanele bangakhokhelwa cha sengisho ukuthi by and large kusuke abantu abaningi bekhokhelwe but ake ngibeke izathu ezidala ukuthi abantu bangafushane ngoba ngifuna ukuthatha omunye welunga le-audience. Ezinye zezizathu kuba ukuthi before usupplier khokhelwe
funeka alethe invoice bese uprincipal a-check ukuthi le invoice ayilethile iyaqondana nokudla akusupply. Kuba khona kwesinye isikhathi i-dispute phakathi kwabo babili bephikisana. Ngaleso sikhathi ke umnyango awukwazi ukukhokha kuze kuxazululeke leyo dispute ngoba i-receipt i-invoice siyikhokhela uma uprincipal okuyena oreceive ukudla esikoleni esevumile. Zikhona ke ikhathi ezimbala lapho kwesinye isikhathi i-delay iba sekutheni usupplier oyilethe late invoice or uyilethile kodwa kunokuphikisana phakathi kwakhe no. Alright. Ngifuna ukuthi masibuya from the break ngifuna ukwazi ukuthi from the unions is oversight working noma siqhamuka sekuhamba isikhathi ngoba at times we can have these conversations but you find that i-oversight ingenelela sekulate kakhulu and uma ingabe i-oversight ingena sekudlula isikhathi what then becomes the impact of this particular program at the same time should it be a program ekungukuthi kukhona umuntu oyedwa odisseminateayo noma sibuyele back to izikole zikwazi ukuthi ayizenzele mbukeli siyabuya khona manje unganyakaza Mbukeli usahleli nohlelo iAsikhulume Let's Talk igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane Mbukeli we are looking at the issues of feeding schemes particularly in the province yaKwaZulu Natal Mbukeli ubonile inkinga over the years kodwa we are hearing ukuthi the program is working by and large angeke ngithatha Mbukeli a member of our audience sawubona dadewethu Ngiyaphila ungaqhubeka ngiyabingelela abangaphambili umbono wami uthi oqala o supplier isikhathi esiningi kuvamise kuba abantu bakude abangekho eduzane nezikole let's say kuzo supply umuntu waseStenga zo supply la eThekwini ongazi ukuthi esikoleni kwenzakalani namhlanje ngendaba yokusupply nje uthola ukudla kukho namhlanje kodwa ngoba uhlala eStenga uzothi ngeke ngisuke eStenga ngiyocheck ukuthi esikoleni kwenzakalani la ngisapply khona sicela kube mhlawumbe abantu abasupply kuba abantu abaseduzane okay nesikole Katsheni ngizobuya futhi nalapho kuba Matiwane ngalokho nakusisi noma Russia noma Pholoba uma uyibheka siqale ngendaba yeoversight iyasebenza mawubheka nje ama report umsakazo watholayo kuyacaca ukuthi kunamabhawudi la axeka khona ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi Mapholo bazocela ukuthi ukhuphule kancane mic kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunama limited accountability ngoba identeke kakhulu le program program enhle but I response department ne oversight nje because kubalekile ukuthi bazi ukuthi kwenzakalani kuma district uyabona nje ngoba umama ekhuluma ukuthi kuba nezinkinga ama suppliers suka kude kufanele bakwazi ukuthi bamonithwe ngoba ibona lokho kudala ukuthi kube nama delay ukukhokha kwama invoice awusakwazi ukuthi ukhona ukuthi ufundise izingane ngendlela nanokuleka nje kwe community involvement kuyacaca ukuthi I department kubalekile ukuthi expande kakhulu ngoba lolu uhlelo kufuneka libenefite imphakathi abantu bazi ukuthi uhlelo luhamba kanjani indlela lalonze ngakho ungahlosile ukuthi kube khona inzuzo kodwa ngoba siyaqonda ukuthi abantu bakithi bayadinga ukuthi babe namabhizinisi okuba bhlungu kakhulu I department ofuneka ibheke ukuthi ngoba sikhuluma ngemonitoring and violations ama suppliers uma ungayikhokhelanga suppliers ngeke ikulethe ukudla ngesikhathi izo affecteka isystem kuyofuneka ukwazi ukuthi bakwazi ukuthi ama resources akhona ukuze babhekane nalezi inkinga uma kureportwa kubonakala ukuthi kukhona futhi abakwenzayo angeke ngibuze omeloti sha before ngibuyela kuba Matiwane khona umbuzo enginawo sisinoba Russia manibheka nina kuba nayiphi impact umthelela kuthisha okufanele ayifundise ingane ilambile okufanele ayifundise ingane edle ngo10 izohlala kuze kushaya u3 esikoleni Umsebenzi onzima kakhulu ngoba njengoba ngikushilo ukuthi kwayisekuqaleni inhloso kwakuwukuthi abantwana bazodla ukuze bakwazi ukufunda beconcentrateile la sebengasadlanga khona siyazi ukuthi abaningi besuka emakhayeni abazali benethemba lokuthi abantwana bazodla esikoleni kusuke sokumsebenzi nakuthisha ingane uyayifundisa ingane yezela
there's no concentration at all. Uthisha uqhubeka ngoba kufanele at the end naye ufuneka report ukuthi ufundisile. Abanye othisha bagcina sebeba nomthwalo wokuthi baphathe ukuze ngoba kuba nezingane ugcina sewazi ukuthi eclassini lami kunale uhlobo lwalezi zingane owazi ukuthi makunenkinga asikho isikhafutina engaba naso esuka naso ekhaya so kube umthwalo wakho njengothisha. Ingakho thina njengesathu ngiyazi ukuthi kuyinto econtroversial kuba kuMatiwane masiyisho kodwa ngikholwa ukuthi bayoku-understand ukuthi sikushiso yini. Thina sikushiso ukuthi sazi ukuthi constitution ye-country ithi yonke into eyenziwayo section 28 okhuluma ngama-rights wabantwana funeka ibe kwi-best interest yengane. Section 29 ukhuluma nge-right to basic education. Now uma ngaba lolu hlelo ngoba umsindo ikakhulukazi uba khona ngalesi sikhathi sekukuthi kuphela whether i-term noba yini sekufanele iqashwe abasha yilapho ke and isuke iclear ukuthi ayikho ingane lapho kubanga abantu benzuzo abantu bemali lapho futhi ekubangeni kwabo umsindo sukukhona awukwazi ukulocate ukuthi basakucabanga yini ukuthi kunengane la okufuneka idlile. Siyazi ukuthi kufuneka abasebenzi uma ngabe ingase ngiyazi ukuthi ngeke kusenzeke kodwa kubalekile basikusho makungathiwa kwenziwa uhlelo ukuthi ibuye lezikoleni vele bazoba khona kodwa kuyoba yilento eshiyo umfowethu nodadewethu ukuthi kube abantu abazoba seduzane abantu abanozwelo lwalezi zingane nalokhu kokuthi kuzohambisela phambili local economic empowerment. Angimnike ithuba lokuphawula kulokho kokuthi ama suppliers awakude ngicela ukueda okunye baPmatiwane. Kukhona kwesinye isikhathi njengoba silalela uMapholo basilalela abanye abantu bekhuluma ukuthi kuba khona ngathi kunesikhathi la ama suppliers some of them not everyone would use invoice ayazi ukuthi akusi invoice efanele ngabuya ifaka ekwazi ukuthi uma esezofaka ipressure ephumele phandle bangumsindo kodwa uyazazi ukuthi usephutheni nisebenza kanjani ama suppliers anjalo azama ukuqola umnyango ukuthi wona awafaka ama invoice fraudulent and then ezokwazi ukuthi awuphushe umnyango. Ipolicy ithi the program ikhonela ukuthi izo eliminate it's for poverty elimination. It's here to help those who were previously disadvantaged in terms of employment. Ibalule ithi abantu besifazane ithi youth then ke bese silandela ke thina abanye. So leyo kuthi akukwazi ukungena ibusiness it's not true. It's tripartite program imi kanjalo policy ka national so kumele ukuthi bekhona futhi kuyiqiniso akushoyo uMapholo ukuthi ingxenye eningi yasebenza and ukusebenza kwayo ingoba ama effort eswafakayo angaphezulu kokwenza. Uma ngabe sesisuke sesilapho sikhalaza khona kusuke sekuzwela kunezimo ake ngikubalele. Previously uyazi noma Rashi ube munye umpheki esikoleni just one irrespective of the number of learners but thina as an association we went to a department negotiated ukuthi no guys this is unfair. Kwabekeka ukuthi kodwa ipolicy yayithi kufanele ngabe kuba umzali ozovolunteer but saloke siyikhulumisana ukuthi ake siyibheke cause uma kungaba njalo kungafika mina namhlanje njengomzali ngipheke ngiphume nengiphuma nako ngingabuyi ngakusasa kungaphekwa ngakusasa ngeke ibe nayo iprogress and by that time i-stipend lesabasithola kwaku 150 rand owodwa. Mina personal I went to the principals ukuthi guys this is unfair ngizokhipha 150 paketheni lami i-department ekhipha 150 isikole sikhipha 150 sizama ukuhlangabezwa anti. That's where we come from. Those are our own contributions towards the program. Abantwana laba okuthi sebeyadla basema high schools bebengadli we negotiated ukuthi lo mntwana ongenabazali obekade ese primary usese high school manje kusawuyena isidingo sakhe sikakashintshe ekhaya usadinga ukuthi athole lokudla. Yes, department listened to us. Ngempela ku national kwezinye indawo there are 4 companies 10 or even less aba supplier
but akukho correct cause ipolicy iyakubeka ngokusobala ukuthi kumele makuthuthukiswe abantu siyalazi izwe lethu siphila kulona South Africa ukuthi linjani when it comes to umsebenzi kuleyo ukuthi mhlambe si complaina uma ngabe sekuthiwa sesiyaphuma it's not true what we are complaining for i process esuke isetshenzisiwe uma ngabe kushintshwa abantu where we are seeking clarity. Ngizothi ke asithathe ikhefu masibuya Mapholoba. I think you'll have to have the final word here because uzofanele ukuthi uyihlanganise zonke usitshele ukuthi kuqhubeka kanjani kodwa mina la ngihleli khona ngibona ngathi wena noBaba Matiwane iyadingeka i-meeting. Mbukele siyabuya khona manje kwanyakaza. Mbukeli sesiphetha nje ake sibheke isombululo zalenkinga which looks like it's got many layers and it's quite complex Mbukeli and it does need a bit of time kodwa Baba Mapholoba usuzwile the impact kothisha isikhathi sokuthi mhlawumbe izingane mhlawumbe bayacela abazali ukuthi maybe twice a day is it possible kwesinye isikhathi uzwile ukuthi kukhulunywa ngendaba yama suppliers and also them being paid in time kafushane nje what's the way forward? I think asiqale nje kule ukuthi izingane mhlambe kanjani zidle kabili uhlelo olunjalo sesiqalile kodwa phela zonke izinhlelo zibuye ziye nokuthi imali ibudget ingakanani khona isimo seyimali esidetermina kuhulumeni ukuthi yini esingayenza yini esingeke sikwazi ukuyenza okwamanje esizoplan ukuthi siyoyenza in future so ukudla kabili sekuyenzeka kakhulukazi kuma primary schools seziyayidla breakfast ziphinde zidle futhi enye email yeah bese ngiza endabeni ke yama suppliers bese ke ngayithinta ukuthi thina maqala iprogram nje makuphela icontract yabantu noma qala unyaka siyayikhipha ama dates o supplier kufanele balethe ngayo invoice bese sithi mawulethile ngempela invoice uyokhokhelwa ngale date abanye ke bayahluleka ukumitha lawo ma deadlines bagcine sebengasakhokhelwa mhlambe kuleyo cycle bagcine sebekhokhelwe ngenyanga elandelayo kodwa into enhle ukuthi iningi liyakwazi ukwamitha lawo ma deadlines okwesibili okwesithathu o supplier kufanele baletha ama invoice ento abayisupplyile ngempela ngoba kuzoba nokuphikisana phakathi kwakhe no principal bese kudelay ukukhokhelwa kwe-invoice uma kodwa kube khona i-technical problem futhi mhlambe ke kube khona i-technical problem o supplier bayazi mhlambe ekuthola team i-system esikhokha ngayo ibhasi ibineyinkinga siya-communicate ukuthi cha kube nenkinga yebhasi so i-payment ebefana niyithole ngelanga elithize anizoyithola nizoyithola ngelanga elithize. All right, I'm out of time. Kodwa ngizocela ukuthi nobabili Baba Matiwane Mapholoba ngizocela umhlangano wenu nobabili as a department and the feeding scheme suppliers ukuthi nisitshele ukuthi what becomes the way forward and then we'll have part 2 of the show. I would like to have both of you come back so that we get a sense of whether or not things are improving and are you finding ukuthi izinto ziyasebenza kodwa kwamanje nginibonge ukuthi nibe khona sikwazi ukuthi sikhulume Mbukeli angeke ngibonge nakuwe ukuthi ukwazi ukuthi uhlanganyele kanye nathi nezihambile zethu and some of our audience members bese no Dr. Nkosinathi Ngcobo who's the head of department in the Department of Education here in KwaZulu-Natal, Noma Rashia Caluza from SATU Mlungisi Ndlovu Public Service Association, as well as Ubablindani Matiwane, the National Feeding Scheme Association's chairperson. Mbukeli, ayixabene.